Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel for you here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaxoxa izingane zesithembu nothando isimbo. Guys, ngathi mina mawufika kulezi ndawo lezi ama-pages la okuhleba kuwona, ezinye izinto ubo-verify ungafakazi ngoba kube sekubizwa abaposhayo lingene igama lakho. Nakho lento yamanga-ke isiqalile futhi kuthiwa ubaba uMseleko useqede i-career kaVuyokazi ingakaqali. uVuyokazi wenza media studies, so ubaba uMseleko usemvalele amathuba ngoba uVuyokazi ubonakale engathi unokudelela mayebiza i-meeting ebizela abakaMseleko. Hayibo, isigaxa samanga. uVuyokazi wasitshela laphaya ku-season 1 kwizingane zesithembu ukuthi uyafunda, asikhumbule ethi wenza media studies. Namanje aseze simuzwe evela ukuthi uyafisa ungena ngapha kokuphathelene no-entertainment industry. Ukhona nje laphaya ngenxa kalo uSibindi. Manje nithi umvalele yiphi indlela? Aha, uma senihleba amanga. Kukhona kudadewethu wathi, hawu, uthi-ke nibuye nikhulume amanga kodwa wena waqamba kancane. Mina ngiwafuni lawa afaka nejele, lawo anejele phakathi. Ngeke ngilalele phela abakhulumayo ukuthi ejele kubi kanjani, azizinhle izinto ezenzeka ejele zimbi zodwa. Ejele nje uphila impilo ongayazi ukuthi kunjani. Ngaphandle kwejele imali efunwa wosaziwayo kithi ngokuthi nje sikhulume iphutha elincane. Manje leli-ke ngizokukhuza-ke dadewethu ukuthi ungayi kwabakhuluma into efana naleyo. Mina bengithi nje uma ipage lingakhombisi ukuthi elalapha eMzansi or elala eSouth Africa, ubokwazi ukuthi kucela amanga odwa. Yabo nje lawo mapage la ubokwazi yilawo mapage, kodwa phela nami-ke okunye-ke ngiyakusho ngoba i-TV show isuke isiholela lapho. Yabo nje njengalokho ukuthi uma ngabe-ke shuthi-ke uyadivosa, ingoba uma ngabe yena wathi makuze unumber 5. Manje uma ubaba uMseleko esefika nokuthi nangu number 5, okusho ukuthi sekuvela ukuthi uma ngabe uyahamba noma kungakabi njalo. Cha, kulokho-ke ngiyaye ngisho ukuthi kungenzeka sesilandela leso storyline, kodwa esinye isikhathi ngisuke ngazi ukuthi hayibo yiphutha phela leli, akusili iqiniso, kodwa ngize-ke ngizokusho, kodwa ningixolele-ke, kodwa ngiyakusho-ke lokho ngoba i-TV show yona isho njalo. Lena-ke yokuthi-ke uVuyokazi usevaliwe, akasezu ethandawo, akasezu uthola gig, amanga. Ngizoke ngimxoxele ngale channel le eyayithi asisebenzisane. Amanga agcwele kuleya channel. Kunabantu mhlampe abangaphezu ka-10 ngokwaleya channel asebashona kodwa bayaphila, and bonke abala eSouth Africa. Mangithi ngiyahamba ngiyomlalela udadewethu uBhuti ngithi akekho lo eSouth Africa ufuna kuboshwe mina ngedwa. Ngithi ngesikhathi esibambisana ngokuthi siqamba amanga yimi ogaxilayo, ngoba shuthi yena wathi ukhuluma-ke ngabasemzumbe bayamlalela, wathi hhayi-ke Fix asebenzisane. Nami ngihambe-ke kazi bese ngixoxa njalo, ngimxoxela le ndaba yamanga le yaVuyo. Cha, ayikho guys, uVuyo sengikhohle ukuthi ufundela ini. Ngizokufuna kodwa ukuthi ngisazobheka ukuthi bafundela ini ngintshele. Ukuthi kunelinye ihlaya ihlaya noma ngalona ihlaya ngale ndaba leyo ukuthi bafundela ini noSibindi. Ngizobe ngintshele-ke lelo hlaya lelo, asiqhubeke ngimxoxele ngalo wale channel. Wathi kimi asisebenzisane. Hawu, ngathi-ke nami ngiyalungisa i-channel yakhe. Ngathi abantu abangaka, okusho ukuthi la sizodla kamnandi. Hayibo guys, into engayimangala nengayibabaza lapha sengilunguza kule channel, kucela amanga odwa. Ababoshiwe bayakhala,
Angazi usebabone nini bekhala ngoba phela manje mabeboshiwe okusho ukuthi naye uyibambe lapha ey'ndabeni kuriphothwa ukuthi asekuboshwe ubani. Bonke laba ababoshiwe abala eSouth Africa baze beboshwe osaziwayo. Mabengaboshiwe basejele. Mabengaboshiwe useyinhlungwini, in pain, in tears. Hawu, ushonile. Usengozini yemoto. Ngathi hayibo, lona kade kwenza yeah guys, okokuqala manje impela kuthi nami ngithi u-YouTube bengakawujwayeli kahle. Kodwa nje cha ningisapho naze ngithwala bengane zakwethu nakho sengibale into ey'ningi ngaleso sikhathi bekusatekateka la kwami. Athi-ke asisebenzisaneni ngibheke-ke ngithi hayibo, kodwa yini-ke lezi ndaba zakho zonke zingahlangani. Manje ngesikhathi ngibona ukuthi hawu, nangesithi ubani uboshiwe ngisesheke, hawu akaboshiwe. Ake ngiyomlalela ukuthi isasebland ayikho lento uvele enkante. Kodwa nami ngiyankanta, kodwa angikanti ngamanga kakhulu. Ngiyankanta nami sengixoxela nje ngoba kubuye kufika izinto ey'ningi zithi emqondweni mase ngiyanixoxela. Ngithi hayibo, kodwa angikanti-ke ngamanga kangaka. Ningikhuze phela guys, angazi ngiyankanta khona kodwa ngisuke ngisanixoxela ngayo i-TV show. Sengisho nje ezinye izinto ey'seceleni kodwa ey'hambisana ne-TV show. Ukuthi nje ngavele ngiseke ngithi umongameli uboshiwe uyakhala nomndeni wakhe usuhlangene wonke. Hayibo, kanjani manje? Ngidluleke kulokho ngalalela amavidiyo awu-5 ngathi cho, asizi ukwenzeka lento. Yona imali ngiyayihalela, imali ngiyayithanda, imali vele izongisiza kwezinye izinto kodwa hayibo, nangifuna ngiboshwe ngedwa ngoba phela yena ule. Ngase ngiyasisha ukuthi hawu, uvele walunguza nje channel yami wasesithi sizosebenzisana, yena ukuphi? Hawu, ngathola ukuthi akekho la eSouth Africa. Mase ngiyambona kunobugebengana egazi ababuye kwenza la ku-YouTube. Kodwa phela noma ngeke ngisuke ukuthi kubugebengana, ngempela kubugebengana okuwu-2%. Ngoba yazini, angithi abosisi mina nje ngizosebenzisa isithombe samayini noma ngwabe. Mase ngiyabhala lokho engikubhalile. Vela kusona isithombe sami angithi osaziwayo lapha noma laba ibona ama-reality TV stars. Kodwa mase uthatha sona ngqola sengisebenzisile wasubhala nje ngale ndlela le ngibhale ngayo konke. Hayi guys, ngeke. Imali yona siseyidinga sonke kodwa indaba ufake zona ngqola ezobe ngiyifakile ubhale yona ngqola into engiyibhalile. Mina ngithe ngikubona lokho ngathi hawu bakithi abantu bayangisapotha, mhlawumbe bazocabanga ukuthi mina ngiyakopela. Yimi-ke sengenza umsebenzi-ke ngishintshe lezi y'thombe. Angithi phela u-YouTube angakawujwayeli. Sengiyashintsha lezi y'thombe yabo lezi ey'vela nje la phambili kuthi mhlawumbe kuthiwe umacele-ke uthi nje usekhathele. uMakhumalo uthini, leso sithombe senza ukuthi uklikhe kule video uyibuke. Ngithe phela bazothi ngiyakopela, nizothi ngiyakopela ngoba mhlampe nizobona yakhe ivideo kuqala noma eyami niyibona ngosuku olulandelayo. Hayi ngisebenze kanzima sengishintsha lezi ithombe ngoba engathi hayibo, kuyenziwa vele, ngisengijwayele-ke manje, kuyenziwa vele. Ngayeka ngathi hawu kuyenziwa ngoba phela nami bengingakazi ukuthi imithetho yalapha yalo mlungu lo wala ithini. Angisesengijwayele ngathi kanti namanga vele kusetshenzwa ngawo. Hawu, ngase ngiyabona yina muthi hayibo, kulamavidiyo lawa engiye ngithi nje ngithi thasi ilona into encane teaspoon lamanga anive niwathanda. Hayibo, thank you so much for loving support. Bye.